Bafowethu, hayi, kunenkwijikhwebu lapha ePhalamende, ku head la ikomiti lePhalamende, ngoba ku umcu uGeneral Shadrack Sibiya, General Shadrack Sibiya uqale ukutestifya izolo. Ey, akuhlangani man, akuhlangani, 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 akuhlangani neze. Akuhlangani, akuhlangani neze. Angazi, angazi, I don't know why, because ubejahile ukuzotestify, ubejahile impela ukuzotestify, ngathi uphethe into enkulu, kodwa ayi, ngeke, ayikhona, ngeke, akuhlangani ngempela. Uyazi, uma ubheka abantu, okay, bonke labantu laba ekuthiwa like uBrian Mkhotsi, uyamazi, uke wahlangana naye, wahlangana naye ngisho eCape Town, uyamazi ngempela. uCat Matlala uyamazi naye futhi, ke wahlangana naye. Uminister Senzo Mchunu uyamazi futhi naye, bake bahlangana futhi naye. Akekho amphikayo angamazi. Thanda ukuba inkinga, thanda ukuba inkinga. Hayi ke, uyabona ke, eseshaya amanzi kakhulu, uyabona, eseshaya udaka la, shaya udaka kakhulu lapho khona eseveza ukuthi the arrest of AKA, angazi kanjani, angazi kanjani kwi-arrest AKA, because azi thina u-AKA washona, wadutshulwa eThekwini. Angazi i-arrest kanjani, ngithanda ukudideka, kodwa nje ayihlangani kahle indaba ka Shadrack Sibiya, ayihlangani indaba ka Shadrack Sibiya. Unakho ukungacabangi before akhulume, unokudideka, kune confusion ekhona la ku Shadrack Sibiya ngempela. So angazi ngempela ukuthi ubufakazi bakhe lobabajaha ukuzobuthula ukuthi ubefuna ukuthini. Ayi, ayi, indida. Ake siqhubeke silalele aka testify. Utestifyile izolo, ngangazi ukuthi ngizothini. Namhlanje ngifuna ukumlinda azaqede, ebese ngikhuluma kusasa ukuthi yini engiyizwile, kodwa nje hayi, ngeke guys, hayi, ngeke guys. Ngisaqhubeka ngisathi nje I salute you, General Mkhwanazi, General Nhlanhla Mkhwanazi, I salute you, sir. Ngiyabuthemba ubuqotho bakho, ngiyabuthemba ubuholi bakho. Bubaluleke kakhulu kuthina eSouth Africa. Uwena umuntu othanda ngempela lelizwe lethu. Ngiyaqhubeka nje ngiyakusalutha mina, mfowethu. So nje siyisizwe sase South Africa siyoqhubeka sikusekele, mfowethu. Mina I support you and ngiyohlale ngikusupporta. My prayer is behind you ukuthi konke uNkulunkulu akufisayo ngawe, amacebo kaNkulunkulu ngawe abe mahle, akuvikele, akuprotect. No weapon will be formed against you eyophumelela, ndonga kwalenkosi.